Molo igama lami ndinguSigora Masika. Ndifunda ugrade 4. Funda isho ke nawe. Isho nawe. Isho wena. Isho. Molo igama lami ndinguSigora Masika. Ndifunda ugrade 4. Isho ke nawe. Kana wazi kusho isho. Awulazi igama lakho? Molo igama lami ndinguSigora Masika neminyaka 15. Ngifunda u4 ngisho ke nawe. Okay. Molo igama lami ndinguSigora. Molo igama lami ndinguSigora. Isho lakho igama. Isho lakho igama ke nawe. Ya. Asisho. Decor. Cara Decor. Cara. Decorations jangelo owen. Isho ke. Ya, isho kantalo. Isho. Molo igama lami ndinguKhuboni Masika ndingukhusta. Hayi. Isho lokho kuhle. Hayi. Inabamba ifoni kusho. Ya. Masobambi. Ngeke kusho. Ishiba molo igama lami ndingubhona Masika. Ngifunda kwa grade R umise ndimthandayo nguMiss Mbodla. Nawe jenaze. Ayike ngathi kolwani singathelo yabo uzosho mase sendikusikathile isho ke ngoku. Abekho yo. Bekudeko. Ibuzeri ngaka. Yiba igama lami ndikusijoke Decor. Uzosho ndikusingathe. Ya, izayo. Azisho. Molo igama lami. Isho.